Kuxwayiswa abalandeli be-Orlando Pirates ukuthi baqaphele bangadli noma yini abayithatha kubantu abangabazi, ikakhulu abantu abagqoke ingubo ezinemibala eyellow. Abantu abasakwazi ukulinda umhla ka-30 kuJuni 2026. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Kuxwayiswa abalandeli be-Orlando Pirates ukuthi baqaphele bangadli noma yini abayinikwa abantu abangabazi, ikakhulu abantu abagqoke ingubo ezinemibala eyellow. Lokhu kulandela emva kwe-victory yayizolo kwigame ebiphakathi kwe-Orbit College ne-Orlando Pirates, lapho ezimnyama zinqobe khona ngamabili kwelingekho, okugcine kwenze ezimnyama zibe ompetha be-Betway Premiership. Awuyahle mnyama, yahle mnyama, yahle mnyama, yahle mnyama, yahle mnyama, yahle. Sixolise. Kuhlukene imibono ke enkundleni zokuxhumana mayelana nokunqoba kwe-Orlando Pirates iBetway Premiership izolo. Le game yayizolo abantu abaningi bathi ibithengiwe, kodwa bekufanele kwenzeke lokho, kanti abanye bathi nje halala makebhula nangu nje ndala ebheda. Orlando Pirates asimnyama ngenkala lagebhula umhlaba wamasipala zobhekisa phezulu. Sanibongela madoda ngokuthenga ileague ithola nje ikwiseli lapha ku-auction. Ingakho nje sithi ihahle mnyama, hahle mnyama, hahle mnyama bafowethu. Nami kube bengukhoza bengizoyithenga ileague. iPirates iyenze into ebingenziwa noma ubani. Into engithanda ngabo this time abathenga ngo-referee. Sebethenga ama-team. Cha umkhubo omuhle ke lowo. It's better ukuthenga i-team kube yona edliselayo njengoba nje oBTC ihlathini. People cannot wait for the 30th of June 2026. Let's find out why. Ubekiwe umhla ka-30 June. Yini kuwena mfethu ongefisa ukuthi uyibona yenza? Hey, I can't wait. Futhi ngibona ngathi sekude umhla ka-30. Ukuya ngami nje ngathi bangashintsha nje bathi kusasa nje. Ukuya ngami. Ubekiwe umhla ka-30 June. Yini kuwena mfethu ongefisa ukuthi uyibona yenza? Hey, I can't wait. The 30th of June 2026. Will you be there? I will be there. Like to be there. Ake mbukeli asizibambe lapho ke zamanje. Namhlanje siphuma ngonyawo olwehlukile. Siphuma ngeperformance yeSomelulwazi High School phansi eJohn Bets.